Hey nazo ke futhi inkosi yami ezinohlonze ezishisayo awasemaningi angamadoda afana njengo King Monadi ethi mayizothi kuthembisile ukuthi izokushada isho ishade ngempela hawasimshayeleni ihlombe nanguthe uKing Monadi wafaka iringi ubenza iproposal kunkosikazi wakhe owesibili usisi ukuthi wamthembisa ukuthi uzamshada nangempela uthe wayesenza isethembiso sakhe njengendoda ewamelayo amazwi akhe kodwa Nkosi yami amadoda njena asasho naphi sekuyena kuphela umuntu ofana nalona emhlabeni amaningi avele baleke eqintaba ngoba nje umshado into engasafunwa. Hey naye uKing Monadi kuyasho ukuthi ungumculi uyayibeka le ndaba uthi uma kwakunembali enhle njengawe ngangakhetha ukuhamba engadini yembali for iminyaka u6 ngoba ngienjoy ukuthi ngibona yona le mbali njengoba ke ebebe kade bona yena usisi lo waze wakhetha ke ukuthi amshade ngoba sebezwane iminyaka engu6 waseke manje uzokwenza iproposal yomshado. Hayike sikubongeleke King Monadi isinyathelo othe wasithatha ngibonile impela ubekade efaka isithombe sakhe behlukaniswe yimbali nomakoti lo omncane kodwa abanye bama fans bebe confuse abanye bembongela abanye bethi usithathe kanjani nje lesi sinyathelo sokuthi azothatha omunye umakoti abanye bebuza ukuthi kahle kahle unomakoti abangaki kodwa ke ngiya understanda abanye ba confusewa ile yangoma yakhe eyayithi Skabora Moreki kwabonakala ivideo indiza ezinkundleni benza impela kwi sweet video eyilapho ubonisa kwakuhle enzi proposing to Lerato Lerato Ramawela ngendlela yayinhle ngayi video yakhona bekubonisa impela kuhle early this year kodwa ke shuthi phela sekshintshile okungapheli kuyahlola orivele usa eda phezukwakho kona lokho ngomunye owesifazane phela naye ayemthembisile ukuthi uzomthatha uzomshada. Hayike asimbongeleni ke nje uKing Monadi shuthi naye isinyathelo athe wasithatha sithemba ukuthi bavumelene bebonke njengabezoba umndeni owodwa akekho ovele wazenzela ngentando yakhe babonke bavumelene ikona ke nje phela ukuthi thina sohlale sakhuluma abantu bebe right bevumelene asibayekeni ba enjoy impilo ukuthi mawukuthi inhle iright isithembisa ababethembisene zona kulungile abaqhubeke benze okuhle iqhubeke njalo nje impilo ikona sikufuna ukuthi nibe right qhubeke nokusijabulisa si enjoye ungakhohlwa phela kube susenzela ke ingoma ezimnandi nje baduse usenzela usuphike nabo mama nje basebe baningi kangaka manje ekhaya hayi ke siyabonga ngiqhubeke nje njabule siyanibongela asingeke sifune ukwazi into eningi ngoba nathi ezethu ziyasihlula enjoy nje impilo mayi right nibe right siyabonga impilo yenu ni enjoy kahle ngicela ke ningisize ningakhohlwa phela noma nilalela le video nibe sephela niya subscribe nibe seniya like bese nipressa nale notification bell ukuze mangidrop enye video niwabona ama video akhona mina ke kwamanje ngisashaya ikhona.